Leyo kushona kwabantu bashona makwenze njani uma kukhona into equbukayo ebhizinisini noma kwanda ama-client babeshona njani? Meke kwanda ama-client-ke emva kwalokho kwanda kwama-client kuba khona uhambayo. Noma ngabe umngani engisondelene naye kuba khona oyedwa uhambayo. Eish. So now usuyinkomo edla yodwa. Manje nje angisavakasha angisenabangani sengiyihlalela ngedwa nje lapha. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road, eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Elaba kashona kamenze yaphuza umlazanga ameva nina bendlodle noPhapha ekhanda sibingelele ifundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika le Black Life TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika. Igama lami King Sichaka. Ngolapha kaluqa insizwa zethu Sichaka esisha imponyela mfoka amancaza kancane ayidede intombi embesokweni ebhambatha emhlana amakhola malana nomuninde wafa wakhufilanga. Ngihlikihlikana lesidide ehlikisa amagidangalo usentu bathi ubundaba zakhe ehlele khona emhlaza phuma kwabanjani. Umahlombe abanzi ogijima nenkinga ngathi angaluthi inxusa labathule kanzima. Aweheshe. Nakho ya. Ake singene ohlelweni sizwe ukuthi abantu bathini namhlanje bakhuluma ngani. Sigaxe nje amagula sizwe ukuthi yebo simuka kodwa sowageqa khona. Sabona ba? Yebo njani? Sikhona njani? Hayi siyaphila. Hayi sibonga Nkosi. Ubani ubaba? Ubaba uMduduzi Shares. Nkosi yami. Mhlambe awusiqale eqaleni esiqalweni sempilo ngoba impilo ayiqali la sekunenkinga khona. Iqala la kumnande khona la uzama khona uqhubeka iya phambili. Uqale phi kwafika phi kuze kube la khona njengamanje? Ngike ngaba nenkampani la yabangcwabi. Le nkampani ike yathi uhamba kahle, izinto zahamba kahle, zangihambela kahle. Kuthe emva kwesikhathi izinto zaqala zashintsha. Theme ukushintsha kwezinto engaqala nami ukuthatha ezinye inyathelo. Zokuthi nami ngithi ukubheka abantu laba phela nabo abasebenzisa amakhambi. Yes. Theme ngibheka labantu abasebenzisa amakhambi. Hayi ngamthola. Wayethwalisa ke yena. Hayi ngahamba ke ngafike ngathwala. Theme ekuthwaleni kwami. Hayi ngathi ukubuyela kuona lo msebenzi wami. Wathi wasima simama izinto zathi ukuhamba kahle. Zahamba izinto zabuye zashintsha. Kushintsheni kwazo izinto hayi kwaqala manje kwanzima. Uthe mase kunzima hayi ngabona ukuthi hayi nakho sekuqala izinto ukungibhedela. Hayi ngibona ukuthi hayi ngeke kusho ukuthi iyo lento engihambele kuyo lo ngoba ngithwele ukuthi ngoba phela ngenzela ukwana ukuthi izinto ziqhubeke zihambe kahle. Nakho manje seziyangibhedela. Hayi ngabona ukuthi hayi nakho sehamba phela sekugula nezingane zami ke manje. Theme kugula izingane zami awuyahamba leyo kuqala. Akwadukuduku uthe kwahamba nonkosikazi. Ngabona ukuthi hayi ngeke angiphindele kuye le ndoda ngihambe ngiyibuza ukuthi awu ndoda kanti kwenzekeni ngoba phela mina ngangiyitshela ukuthi njoba ngize lapha ngizokwazi ukuthi izinto zami ziqonde zihambe ngendlela ekuyiyona. Hayi nakho izinto sengimtshela ukuthi hayi izinto ayisahamba ngale ndlela engangicabanga ngayo nangendlela engangifisa ngayo. Bengimbuza ukuthi kanti wena wawenze kanjani ngoba wona wawuchazile ukuthi izinto zami zizoqonda ibhizinisi lami liphakame liye phezulu.
kodwa manje ngibona ngathi ibhizinisi lami selimphindisele emuva. Emuva yes. Hayi wathi yena hayi kusho ukuthi kwaba yiphutha mhlawumbe iphutha lenzeka kuyena. Yena ngokwakhe wayithe wenza izinto ngendlela okuyiyona kanti kusho ukuthi waphambana inkomishi. Waphambana isithwalo. Isithwala. Wakunikeza isithwalo esihlabelayo. Esihlabela sona. Habi. Yeah. Manje ke bonke ke nabantu engisondelana nabo ngithi sengabangani nabo engibona kwenzeka same thing lento ebeyenzeka nakunkosikazi nasey'nganeni zami nabo kulokhu behamba ngawani phinde ngizwane nomunye kanjalo kuphinde kube yiso leso hhayi ngibona ukuthi hayi ngeke phela kusho ukuthi lento le hayi isaqhubeka nokuyihlabela nje la hhayi ngahamba hayi ngathi ngibuyela khona futhi hayi amasengitshela ukuthi hayi ngeke asakwazi ukuthi ayikhiphe lento. Wena baba waduba isithwalo. Ngaduba-ke isithwalo. Emva kokuthi sigile lento ukuthi sibulale unkosikazi ney'ngane. Yebo. So kodwa still ususidubile seyinjalo ubani wakulekelela ukuthi mhlawumbe athi uke wazama kwezindawo abanye bakulekelela ukuthi sikhishwe kuwona emzimbeni? Ngiye ngazama kwezinye indawo nakhona hayi kwangathi kuyenzeka hayi kodwa kuhamba kwesikhatshana kwaphinde kwenzeka same thing. Ukuthi mase ngisondelene nabanye abantu abasiba yi-group nabo ngibona belokhu behamba ngawani abangezona nehlobo zakho abangezona nehlobo-ke nje ukuthi singabangani lokhu behamba ngawani hayi kwahamba-ke nami ngabona ukuthi hayi ngeke kungcono manje ngizama ukuthi ngiyiqhelanise nabantu ngenzela kona phela ukugwema kona lokho kokuthi abantu bangalokho beshona kanjena besondele eduze kwami bephinde beshona. Kumanje nje lo sele nje sekuselo yedwa nje umngani wami naye sengisaba ngisho nokusondela kuyena ngenxa yayo le. Now awungitshele nje baba mhlambe ngizwile le part ukuthi uthi uqale nawe uqale nje company yakho yabangcwabi kunganyakazwa ugcina usufuna isithwalo wenza kahle kwaseqaleni ngekhathi uqale uyofuna isithwalo wawulindele into enjani wena? Phela uma uhamba mfowethu ukuthi uyohamba uyolungisa izinto ezinjengalezi usuke ulindele ukuthi usimame umsebenzi ukhuphuke kuye phezulu nenzuzo ukuze ukwazi ukubona nenzuzo yonke into nje ihlele ngendlela ngoba phela lokho osuke ukwenza usuke nawe usuwenzele iy'ngane zakho wenzele nabo unkosikazi ukuthi uma besala lana bakwazi nabo ukuqhubeka nomsebenzi bakwazi nokuphila impilo iqhubeka ingaba emgomeni yazi iy'thwalo ngoba umuntu uma ezolanda into usuke esezwile ngabanye ukuthi kuhamba kwenzeka ukuthi nokuthi la kule nto yey'thwalo akekho mhlawumbe wona wakutshela ukuthi hhayi kule nto yesithwalo-ke uyayifesa nento yokuthi noma waya nje uklulesi ungazi lutho? Ngaya ngingazi lutho kodwa ngokuthi-ke bengaye ngizwe nangabanye bebehamba izinto zabo baphumelele nami ngase ngibona ukuthi hayi nami ngoba izinto zami zayingasahambi kahle angihambe ngiyo-check-a nami lapho ukuthi mhlawumbe kase kwenzeke kuzameke lokho okuzozameka mhlawumbe ngikwazi nami ukuthi ngi-pick up kule simo bese ngikusona ngoba bese ngibona phela ukuthi izinto ayiqondi akwenzeki lutho lokuthi zenzeke seyiphinde emuva. Kunjengamanje nje hayi sengibone sekuze kwaphela yonke into ngaze ngabona ukuthi hayi angimene ngihambe nami ngiyifunele umsebenzi ngizimele nje ngisebenze njengabo bonke abantu. Manje from being i-owner to umsebenzi manje sengumsebenzi futhi khona la emotional le sengisebenza kuyona sengumsebenzi. Wayidayisa ikhampani wagcina futhi waqashwa kuyona njengomsebenzi? Hayi ngaphinde ngaqashwa kuyona njengomsebenzi. Awunayo into babe kuyisolo ukuthi mhlambe kulokhu kungabekezeli kwakhe emzimeni odlula kona ukuba wabekezela wazoba mhlambe uzoba ngcono nelokho osuyikhona namhlanje? Khona kukhona ukuyisola kodwa ngokuthi uyisola ngoba phela into isuke isiyenzekile kodwa wena ngokwenhloso yakho usuke uyimisele ngokuthi uzoqubuka ucebe nawe njengabo bonke abantu abacebile. Uma-ke kungasenzeki-ke kanjalo kuba khona nakho ukuyisola. Yakulimaza kangakanani lento yokuhamba nkosikazi ngoba uyezwakala ukuthi uma ukhuluma ngaye ukhuluma umuntu obukuzama yonke into for yena nomntanakho? Umntanakho beyedwa kunaye naye nonkosikazi wami. Noma sengizama-ke njengoba sebengasekho-ke sebashona na sengizama-ke emaceleni-ke lana hlanganisa ngiyitholele-ke lana okwamantombazane-ke nami ngithi
ngizama ukuyiphilisa phela nami ngikwazi ukuphila nakhona kuphinde kube yiso leso. Ngizale nezingane khona lapho kuphinde futhi nazo izingane kuphinde kube yiso leso futhi. Hayi ngabona ukuthi lento isahamba nami. Eish, angazi-ke mhlawumbe manje ixoxa lento niyibheka ekhaya niyibona kanjani? Ubaba uyayikhuluma udaba lakho ukuthi cha, waqala naye zama ukuphakama ukuzinikeza amandla ey'ntweni zamabhizinisi njengoba engusomabhizinisi ongumngcwabi. Kodwa-ke ngenxa yokungalungi kwezinto agcine sehamba eyozama amandla. Uma ezama amandla inyanga iyamphambanisela ngale ndlela ukuthi wayefuna okunye. Wameshina baba ukuthi awuyifuni into ezodla ifemini noma mhlawumbe? Ngangimchazelile ukuthi into ezolimaza ifemili angiyidingi, ngidinga into ezongiphakamisa nje kuphela nje ngiye phambili. Nakho-ke sekwenzeka lokho. Manje nama usubuyela kuyena sathi uphambanisekile wakunikeza into e-wrong, ikhona into ethembisayo ukuthi mhlawumbe ngazama khona akakuzama mhlawumbe ukuthi ashintshe lento? Bengithi akashintshe lento ukuthi ayi ngeke kusalunga, usekufakile ngeke kusakwazi ukuthi kulungele. Le kushona kwabantu bashona makwenze njani? Uma kukhona into equbukayo ebhizinisini noma kwanda amaklayenti babeshona njani? Meke kwanda amaklayenti-ke emva kwalokho kwanda kwamaklayenti kuba khona uhambayo. Noma ngabe umngani engisondelene naye kuba khona oyedwa uhambayo. Eish. So now usuyinkomo edla yodwa. Manje nje angisavakasha, angisenabangani, sengiyihlalela ngedwa nje lapha. Yo. Sekubuya emsebenzini, ngibuye ngihlalele phansi ekhaya. Kangangoba abanye abantu sebeze beyitshela ukuthi ngiyayitshela ngizenza ngcono. Kanti nami ngisuke ngigwema zona izinto ezinjengazo lezi ukuthi uma ngisondela kumuntu izothi izinto zami naye uthola eduze kwamseshu seyahamba emhlabeni. So since ubaba lo muntu owakunikeza lento athi akakwazi ukuyikhipha ama seyifakile uyifakile, wayezamela wona ukuthola omunye umuntu ozokulekelela? Ngahamba ngaya komunye umuntu owathi uzongizama-ke angilekelele. Uyabazi-ke abantu-ke nawe uma usowufikile ngeke ayinqabe imali noma engeke abe nalo ulwazi lokuthi uzoyivala kanjani. Kodwa yena uzokutshela ukuthi hayi lento ngayenza leyo. Hayi nangempela-ke ngiye-ke kuyena ngikhokhe lokho engikukhokhayo, afune nenkomo yonke lento ngimnikeze inkomo yakhe. Kodwa kuba inhlanga zimuka nomoya. Kwahamba still lento isangilandela. Salokho ikhona still. Salokho ikhona. Sure. Wabukela emakhaya eBlack Life TV ihlala njalo ezokunikeza into ezimangazayo. Naluko olunye udaba esiza nalo namhlanje. Ubaba njengoba echaza nje isitori sakhe sonke uqala ikhampani uze kufike la inenkinga khona. Ingcapha ke manje sekuthenini noma sasidoba isithwalo kodwa still abantu asondelana nabo bayadlula emhlabeni, bayafa njengoba echaza nje ngaba umngane ngayintombi ngayini kuyahamba nje. So yena just imagine kade uyi-owner yecompany uyidayise ujike uzocela umsebenzi kuleyo company ebekade onowe wena from the start. Hey, angazi ukuthi lento yokuthwala ihamba ifike iphi, kodwa-ke nakho la sinenkinga khona ngoba inyanga isho kahle lithi kwenzeke iphutha yamnikeza into e-wrong. Okusho ukuthi-ke akakwamukele ukuthi kwaba yiphutha, akukho okunye futhi lokho nje kushoyo. Angazi noma nawe khona udaba olwazi olucishe lifana nalolu. Baba, njengamanje into oyifisayo yini kahle kahle ufuna ukusizakala kuyona? Hey, into engiyifisayo kusayikho nje ukuthi ngithole umuntu nje ngempela okuzoba yena uzokwazi ukuthi angisize. Okungenani-ke nje ngiphume nje kulento, iphume nje lento kumina. Noma-ke sengingayiqhubekela nokuyisebenzela nje ngisebenze njengabantu bonke. Impilo iqhubeke ukuze ngalokho kuhamba abantu engisondelana nabo. Kangangokuthi angisakwazi ukuvakashela ngisho iy'hlobo zami. Uyasaba ngisaba kona lokho ukuthi ngizothi sengifikile lapho phinde kuhamba umuntu nabo khona abazokhala bathi awufika wena wasekuhamba abantu. Abekho kodwa nje sebeke banakisisa ukuthi wonke umuntu osondelana eduze wakho uyahamba. Banakho abanye ukusola-sola nje. Banakho ukusola-sola noma bengenaso isiqiniseko. Salo ngoba abanye abazi phela ukuthi angeke uhambe utshela abantu ukuthi ngenza ukuthi. Khona banakho nje kodwa abanye ukusola nje ukuthi hayi ngoba phela kwazi ukuthi le ndoda ibisimeme seyiphinde seyehla futhi sekuyiyona futhi isizosebenza futhi khona kuyona le nkampani yakhe. Understandeki leyo. Ngoba ngisho ney'moto sezashabalala lezi beziseyisele ey'mbili nazo zavele zabo. Alright, ake silivale namhlanje uhlelo silivale la. Angazi ukuthi uma uphawula una comment section ucabanga ukuthini, kodwa-ke uvo lakho ohlale wazi libalulekile, umbono wakho ohlale wazi ubalulekile, futhi uthando linalo ngathi siyanithanda kakhulukazi
Abalandeli beKings Chaka ngiyabonga kakhulu ingane zakwethu uthando nengikhombisa lona emgwaqeni nengikhombisa kulona amahlangano. Ngiyabonga nje ingane zakwethu khona ifamily esanahlala nayo la eThekwini nawo ingane zakwethu ngiyabonga kakhulu base bangithekela ice cream. Awu cabanga idevil ngase likhothana ice cream. Kodwa ke ngabonga khona lokho. Ngiqhubeke nje ingane zakwethu next time ngizama ukuqina qinile ibuke kahle into ice cream. Sale kahle. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, uza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhudi osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi, Magumba nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.